cabanga nje as a man uspende imali yakho oyisebenzele kanzima. Madoda, cabanga indoda ke esebenza ehola mama 3.5 azospenda 1.5 entombazanini or 2000 ining girlfriend allowance usala 1.5. Right like khanda, are you well in your head? Uthenga ibunu uyindoda. Where's your pride? Men don't have pride anymore. Where's your pride as a man? Siphi isidima sakho as a man? Talk ndoda. Yela ukusaba. Abantu babasaba. I'm gonna lose this girl. I'm gonna lose this girl. Hey, mawumele umluze lo muntu omluze mana hamba mani. Hamba lo nja. Leave that dog man. Lahla loyo nto. Throw that thing man. Why njalo umuntu yabo lenda bokushela le iyehlisa isidima samadoda. Amadoda amelanga bayashela. Abafazi bona mali bazile emadodeni. Yabona? If indoda ifuna a girl, you go fetch that man. Amelanga this chaser after you, man. Because after he chaser after you, man, mele khokhele futhi. Mele khokhele ikushelile phina khokhela. Ngeke phela. Ngeke. And khona abantu abakhokhela into amantombazana kodwa babashaya isandla. Babashaya isandla intombazana invite la endlini. Bacela ufika la endlini itshele ngeBhayibheli. Ethi uNkulunkulu wenzeni, uNkulunkulu uthi singalali nabantu before marriage. Unamatana abayi3 lo muntu. Wazini ngamaBhayibheli verse lo muntu loyo? Wazi ukumithela amadoda ayi3 different. Ulazidala amadoda ayi3 without a condom. Wazi laphi idaba eBhayibheli lonto leyo. Iyela ukushashwa amantombazana guys. Hlakaniphani majida. Hlakaniphani. Uthathe lo mali leyo oholayo uyiphuthe into good use, uqala ibusiness, wenza something, do something about your life man. Phakama mjida, phakama ndoda. Ngeke phela manje. Can't uthi as men sidicilelo phansi. That's why ubona amadoda amaningi asejele. They're in prison now because of this woman. They were accused them of rape. Yekelana lamantombazana guys. Lokho nibheka iboni uthi yena mntana upakile, mntana upakile mntana. Uzoboshwa kusasa. Bazobabhekeza yakhe ibuni lapha ejele. Bazobabhekeza yakhe ibuni bathi indoda ipakile. Yithi wena nawe ubotile mntana upakile. Nawe kusasa bazobabhekeza ibuni zakho lapha eSun City. Bani indoda ipakile. Bathi turn around my baby. Ngiyakutshela bazokudunusisa balokunyoba ejele. Bazokunyoba ejele ngiyakutshela. Bonke nangqondo bazokunyoba ejele. Yabona? Qina ndoda, hlanganipha ndoda. Into bana kumele kwenzele something nayo. Nayo if ustruggle in life, kumele kuncede nayo. Mabe uyebona ukuthi uyathengisa uyazama. Kumele kuncede ukwazi ukukunceda nayo because if ni build together, lento izonceda in the future. Future yabantwana benu, that's a legacy of your kids. Yabona? Intombazane bengakuthandi, uyibona ukuthi ingabe interested in your dreams. But whether ufuna ukuba musician or ufuna ukuba actor or ufuna ukuba in, maybe interested umtshela ukuthi uma audition umtshela ukuthi uya kuphi. She's not interested in all of those things. She's only interested bomphi imali kuphela. Azokutshela ukuthi yena ukhole imali kule gig le, umtshela ukuthi mama 4000. Athi yo baby, can't it be 2000? Uyahlanya la mntana lo mfethu. Uyazi ukuvuka ekseni, call time meeting ngo3. Uvuka ekseni, yazi ukuvuka ekseni ulale ngo12 ubuya kuyishoot izolo. Uphinde ubuye futhi ugibele futhi uye le eJoza akho safe phela ngabo3. Akho safe ngabo3 phela. Akho safe eJoza ngabo3. Just imagine man. Uhamba ubanjwe igebengu lapha. Uhambela le ntombazana le. Ihlele endlini lokhu izinayikuku lapha lokhu izinayikuku ithumela amantombazana amadoda amanudes lokhu wena uye emsebenzini uthi usebenzela yona imali yona ibhizi ithumela amanudes kwamanye amadoda lokhu ukhona uyindoda nina nayivuma le nonsense nayivuma le nonsense abogel ngayivuma indoda yanqaba ngayivuma indoda phakama indoda usuku kumele uzikhulumele baba amadoda akwazi ukuzikhulumela in this country awuzi kwamagwala namagwala amadoda namagwala you're cowards. You're cowards guys. That's why the country so you're cowards madoda. Wazi upatala 70,000 upatala ilobolo. Hayi, you're coward. Uyigwala le ndoda. Slima ngempela sendoda. Subscribe guys, subscribe for more.